nayi i-album kaGatsheni ethi Siqenqe umalume. Heyi, ingoma lethu umalume ayihamba kakhulu ngaloya nyaka iphumile December 2022. Yayinzima kakhulu la ngoma. Angitshela le ngoma kuyomele ithole something kusa-award or yagcina ithole angazi. Yayinzima kakhulu le ngoma. Utyala palo omunye naye phindisele ashananisela malumena yebo malumena ashananisela malumena yebo malumena. Waphinde wabuya nenye ingoma ethi indoda ayilona ibhenke. Le ngoma le yinkinga. Amaskandi mnandi impela. Bese kuba le ngoma ethi ithawula ayihamba khona nomzukulu. Ngiyatshela ngakubo yemkhule utyala ufeni ngale amafejefeje dali anginayo siyohlala ezigama. Kube sekumangaza-ke qhama sekuzovela umuntu ozokhuluma izinto. Gatsheni this, uGatsheni cula ngathi yini. uGatsheni ucula ngendlela yakhe. Akekho umuntu ozofana nomunye umculi. Umuntu unendlela yakhe azoba unique, ehlukile, especial. Uzoba nama-fans azothanda leso sitayela leso umuntu. Akusoze kwafana komaskandi. Bona nje i-album kaGatsheni yayinhle kakhulu kuloya nyaka. Kuney'ngoma ey'ningi lapha enjengesiqenqa nje lapho ehamba khona noWazinsele. Yizo iy'ngoma ezimnandi. Isimo ukugula kwami. Yizo iy'ngoma ezazi-serious. Ungenza njani? Zonke lezo ngoma lezo. Bese kuba yisiviyo noboya. Yabo. Iy'ngoma ey'khuluma ngento ezenzakalayo mihla namalanga. So oGatsheni kade sebeyibambile. Bekhipha nje umsebenzi omuhle. Into nje kumele siyincome nje abantu abanjengoGatsheni ukuthi unyaka nonyaka bayazama ukuthi akhiphe umsebenzi ohloniphekile, umsebenzi awuphekayo, aziyo ukuthi abantu bazowumukela. Ngoba kunzima ukucula. Akulula ukungena e-studio uyocabanga ukuthi uzocula ngani. I-track number 2 izoba kanjani. It's not easy. As much as kuwumsebenzi wabo kodwa bayazama ukuthi bekwenze lokho unyaka nonyaka. Enye ama-album le yayinhle kakhulu kaGatsheni. Ngiyibuza ukuthi yagcina ithiwe award ngoba yayiza kabi ngo-2022 yabanzima kakhulu ngo-2023 kwaze ufike hit after hit. So uGatsheni umaskandi yawushaya bafethu, uyawushaya ngempela. Abaculi nje asebemkantshubomvu impela okumele futhi behlonishwe, bengathathwa le ndlela okuthathwa ngayo abanye abaculi. Uma kuvela enye into eyenzakalayo kodwa nifake i-respect eduze kwegama kaGatsheni. Yayinhle kakhulu i-album yakho mfowethu kaGatsheni.